Baba wakusapoti kala njabali hawi. Ala hivyo. Ikuba bake ngakusapoti yapana. Isayithana yapana. Themba Ncube. Ngibona ufuna ukwazi. Umakhosana. Umakhosana Khumalo. Uthi Sixoxe, ungivumele ngene ngaphakathi Sixoxe ndothana. Singangena phakathi Sixoxe. Umama wakho lo. Yebo. Ngizwe 2 years back. Ngiyedwa. Wethu. Themba ngicela ungilalele ndodana. Ngiyazi ukuthi anginalo ilungelo lokuba la. Kodwa ngicela unginikeze ithuba kube kanye nje. Ngichazela. Ngemva kwalokho usungangixoxa. Cha ikhuluma la ngizokhuluma. Kuleminyaka engu4 ndodana. Ngisuka la ngiyophanda. Bengayophandela wena kuphela. Bengiyophandela wena noNyoko. Kwafika amadoda amathathu la. Bethu kukhona imisebenzi le lasiyakhona. Masifika lapho usetshenzwe imali. Mfana wami besisebenza 6 feet under. Ngikhuluma ngendawo lapho ungaliboni khona la. Ungena uhambe usholobele uye ngaphansi komhlaba.
Mfana wami bengifisa ukuphenduka. Bengifisa ukubuya. Kodwa le ndawo ibigadiwe. Kunamadoda angu-12 ekade lapha egethini. Kodwa noma ngayitholi indlela abantu badinga indlela zokuthi babe nabantu ababathandayo. Zamile Themba. Mase ngiyakhumbula ukuthi ukhona umlisa oke wazama. Kodwa bamthatha bamvalela ngoba lama security bebehlala bekulindele lokho ukuthi beyisindaba emapholiseni uvela ube yisiboshwa. Ngazama ngakhumbula lo mlisi ukuthi bamthatha bamfaka lapha inyanga eziyisithupha mfana wami. Esidla lapho elala lapho engakwazi ukuphuma. Bebehlezi bese tuzobuya. Umama wayehleta Themba mfana baba kusokuya maduze. Azama mfana wami. Wawulinda mama. Minyaka. Wawulinda ngayo yonke into eyelayo. Uzowathengisa umtshina womdala wokuthunga ayowubolekile. Uza ngibhadalela school fees. Wawulinda. Kwaze kwathi ngesikhathi umkhuhlane usumkhulele. Ibizo lakho bekuyilo kuphela kade lisemlonyeni wakhe. Ethi uzobuya. Ngiyazama ngagcina ngiboshiwe. Bangifaka kule ndawo ekhulukuthi for 6 months. Kuhlala kwami laphaya kwasho ukuthi ngiyagolota. Ngigolota ukudla akade ngikudla laphaya. Ngigolota irent ukuhlala kwami isikhathi sonke ngilaphaya ngaphakathi. Ngagcina sengiphumile. Ekuphumeni kwami but kuzomela ngisebenze mfana wami. Ngisebenze khava lesikolodo engisihlale laphayana Mfazi wami Thathayo. Igama lakhe ufikile. Cela ungilalele mfana wami. Ube indodakazi yenye yezinduna elapha kade ngisebenza khona. Wangisiza kakhulu. Isikhathi ngisekhulukuthi ngiyena kade ngiphathele ukudla. Kwamaphepha lawa ngagcina ngwatholile. Uyena owangisizayo. If kungesuye kuba ngikho la. So Thathayo. Khona ezinye izinto kumele ngichazele ozohlangana lazo njengendoda. Ayihlaleki le ndawo uwedwa kakhulu njengomuntu wesilisa. Kunemizwa kaba desperate. Ngagcina ngibona kulungile ukuthi ube khona umuntu engiphikisana naye. Kodwa wena ule mule ekhaya. Ubunomntwana ongumfana, ubunomfazi okuthandayo. Esikoleni abanye bafana mabekhuluma baba. Mina I would say wami baba uzabuya. One day wami baba uzabuya. Umama wami made me believe ukuthi one day uzabuya. And when I was 7 years old, what else can I believe?
whatever my mother says. Makosana, let's go there. There was a teacher. There was Mr. Moye school. You joke around. Hey, ubaba wakho mhlambe wakho, umhlambe vele kala ndaba lawo. Abanye abantwana behlekisa ngami. I was 9 years old. 9 years old. But then I told myself, never Kalela win. Never Kalela in this lifetime. Kalela for anything, or Kalela for him. Not for you, not for anything in this world. Take advantage of it. They use you for their own happy. And my son comes in. But then I almost went through that road. I went through that road. That was my mom. She told me, son, why can't you? Because so Jabulisa, yeah. Jabulisa, HOA. Ingqoqo meaningful engabalayo lo mama. A few months later, we're going to go. Then I had to go door to door. Ngikokelela izimali zokuthi ngimngcwabe ema-church, ema-layinini ukuze ngimngcwabe umama. Ama-days akho okugcina ubegiziswa yimi umama, ubefidwa yimi umama. Xolisa mfana wami. Xolisa yonke le minyaka engahambayo. Xolisa wonke amabhedi waba nawo ngingekho. Iminyaka uhambe esikolo ngingekho mfana wami. Iminyaka ungenawo ama-uniform. Kungekho umuntu obhadala fees. Ngiyaxolisa mfana. Awunje. After zonke lezi. Minyaka yonke uhambile ungekho la. Yini ekwenza ubena? Shukuthi ngagula mfana wami 2 years ago. Baqalisa bathi kulento la esifubeni esibhedlela. Udokotela wathi ucabangela ukuthi luthuli lapha ya emayini. Uyazi mawulele embedeni uyacabanga. Cabanga izinto eziningi kakhulu embhedeni wasesibhedlela. Bengicabanga izinto esengizenzile. Ngicabanga izinto engingakazenzi. Ukukho konke lokho angizange ngime mfana wami ukucabanga. Uziphendukele wena. Uthi uzizwa kangcono phambi kokufa. Maybe kodwa phathi okunye kwakhona mfana wami mina ngizele ukuthi ngizochitha isikhathi lawo ngikufunde ngibe kwazi.
sona lesi sikhathi esincane engisele laso nikwazi ukusichitha lawo. Kade ngihlezi ngilithandazela leso. Enginokugoqa eceleni kombheda kamama ngithi Baba uNkulunkulu ngicela ubisi ubaba. Baba aphenduke. Angiloku chazela uNkulunkulu ezifo akakwazi. Ngihleli ngithandaza. Ngihleli ngithandaza ukuthi akulethe uphila. Kanti manje wasathandaza Manje angazi ukuthi ngizizwe kanjani. Angithi mhlambe lapho engizobona khona ngizoba lolaka. Kodwa angazi ukuthi ngifike kanjani kathesi. Angazi ukuthi ngizise kanjani ngoba usukhona. so akungitsheli la mfana wami. Ungitshele nje ngifuna ukufunda ngibe kwazi. Umuntu onjani? Ekukhuleni kwami I wanted to be an engineer. Mama behlezi ethi hayi ngiyakwazi ukulungisa izinto eziqhamile. Ngizibisele esimini. Kodwa-ke I had to drop out of school in Form 4. Nginamali. Ngaba khona imali sometimes iphele. Sometimes ngigule. Ngingayi nasesikoleni. Ngisebenza eshop yamathaya along the road. Uzasiqeda isikolo. Ngiza kuncedisa mina. Ngiyidinga imali yakho. Ngiyidinga ngesikhathi ngile 9 years. Ngiyidinga ngesikhathi umama egula. Ngiyidinga ngesikhathi simisa endlini yakhe yokugcina. Ngiyakwazi ukuzimela. Thema mfana wami. Angizanga la ukuzozibonakalisa. Kumbe ukuzoseva wena. Kodwa ngizela ngoba uyingane yami. Uyindodana yami wena. Angeke ukujike lokho. Ngiyindodana yakho. Omhlambe yoyodwa into ekwenza uzizwe njengendoda. Mhlawumbe ukuthi wenza into enhle ngephutha. Angihleli ngicabanga ngalolu suku. Mhlawumbe izinto engangizozitsho kuwe. Angihleli ngibhala phansi ukuthi ubaba mayebuye ngizomchazela yonke into ebengiyenza ebengiyiyo. Kodwa manje njengoba sengishilo lokho esengikutshilo. Ngizwa sengathi akwanele nje kukho konke bengifuna ukukusho. Akwanele. Asikho isidingo sokuthi ukushe konke namuhla. Usazoxoxa kunye ngamanye amalanga. Mhlawumbe uyazwisisa futhi ukuthi ngiyazake ngipomba ukuvulela empilweni yami ngeke. Noma bengifuna ngizothatha isikhathi. Ngizwakala ndoda. Futhi angikuphoqa ukuthi ungivulele empilweni yakho njengamanje. Thatha isikhathi sakho. Mina ngisekhona. Mangabe usuready. Ngizodinga. Uhlala.
Ngithola indawo la eMakhokhoba kule room nje elincane elingiliniyo lapha ngizobe ngicashise khona ikhadi. Themba wena kanti awuzwa ukuthi ngiyakubiza kunini ngikubiza Ubala thina ngithenga impuphu kuphela angazi usithi bani namhlanje sithi bani Ndodana ubani lo? Yebo